Liloliwe izembe kumalungu e-ANC-NEC ephikisana ne-GNU ebandakanya i-DA. Kuzoba lukhuni kumalungu e-ANC, ikakhulukazi amalungu e-National Executive Committee, i-NEC, angavumelani nohulumeni wobumbano lwesizwe, i-GNU, othinta i-Democratic Alliance, i-DA. NgoLwesine olwedlule, umengameli we-ANC, uCyril Ramaphosa, umeme wonke amaqembu ezepolitiki ukuthi asungule i-GNU futhi ajoyine i-ANC ukuze abeke eceleni ukungaboni ngasolinye kwezombusazwe ngenhloso yokubhekana nezinkinga ezikhungethe isizwe. Lokhu kungemuva komhlangano omude we-NEC ye-ANC eBoksburg Ekurhuleni. I-GNU iwuhlobo lomfelandawonye obanzi wamaqembu amaningi okuhlanganisa nawo wonke amaqembu amakhulu amelwe ePhalamende nalawo okungenani amanye awo, futhi angalinikeza izwi ekubusweni kwezwe. Siyakuqonda ukuthi amalungu e-ANC adonswe ngendlebe ukuthi angaphambani nombono weqembu ku-GNU ngoba kuzoba nemiphumela. Umbuzo omkhulu uthi, ngabe i-DA izowahoxisa amacala e-ANC kuhulumeni wobumbano lwesizwe? Ingabe i-GNU iyigama elikhohlisayo lomfelandawonye phakathi kwe-ANC ne-DA? Umkhandlu we-DA ugunyaze ukusungulwa kwezinhlelo zikahulumeni. Umengameli uCyril Ramaphosa uphelelwe amandla kwi-NEC ye-ANC phakathi nezingxoxo ze-GNU ne-DA emhlanganweni. I-ANC ivune i-GNU elinganisiwe kuwo wonke amaqembu kumfelandawonye we-ANC ne-DA. Lesi sexwayiso wasemukelwa kahle ngabaningi, kubalwa namalungu e-ANC-NEC, bathi lokhu kusho ukuthi akukho okuningi abangakusho. Asikwazi ukweseka into ye-ANC ne-DA. Cabanga nje, laba basifuni, manje sekumele balale nathi? Ungalokuthi, lokhu kugembula nje ngezimpilo zabantu baseNingizimu Afrika, kusho umthombo ongaphakathi ku-NEC utshela izintatheli. Kodwa-ke, uLindiwe Sisulu oyilungu le-ANC ungomunye wamalungu athintekayo aphumela obala ephikisana nomshado we-ANC ne-DA. USisulu uthe ukubambisana okunje kuzonyakazisa amathuna amaqhawe angasekho omzabalazo. Udaba lohulumeni wobambiswano luphinde lwaphakamisa ukukhathazeka kumalungu ajwayelekile e-ANC, okuhlanganisa namadlelandawonye abengabaza isinqumo sokungena esivumelwaneni sokusebenzisana ne-DA. Ngakolunye uhlangothi, amanye amalungu akholwa ukuthi isivumelwano se-ANC ne-DA yisona esingaba isixazululo uma kubhekwa uzinzo lwesizwe. Ebuzwa ngokuthathelwa izinyathelo kweqembu kumalungu adelelekile, okhulumela i-ANC uMnumzane Mahlengi Bhengu Motsiri uthe konke uRamaphosa akusho ngesonto eledlule yikho i-NEC evumelana ngakho. Akakwazanga ukunikeza incazelo ecacile ngalolu daba. Ngicela ubhekisise isitatimende esifundwe nguMongameli uCyril Ramaphosa. Lesi sitatimende sikhombisa isinqumo esivumelana ngazwi linye se-NEC ye-ANC, kusho kanje. I-ANC ijwayele ukuthathela izinyathelo amalungu angahambisani nomugqa. NgoLwesithathu olwedlule, ngesikhathi sinesithangami sabezindaba, i-South African Communist Party, i-SACP, ithe izoyeseka i-GNU, inqobo nje uma i-DA izokhishwa kuyo. Kodwa le GNU akumele ifake i-DA. Siseka uhulumeni oyidlanzana ngezinto ze-GNU ngaphandle kwendima yamasosha aholwa i-DA. Sesiyacacisa nje ngemizwa yethu ngamadlelandawonye, usho kanje. Uma nje abaholi bamaqembu basezingxoxweni ezinzima ne-ANC ngenhloso yokusungula uhulumeni. Izindaba zangalesi sikhathi, stay connected, stay informed.